You rather lose isithandwa sakho than to lose your vision and direction, ndoda. Ndoda, namathela kwi-vision yakho. Mfazi noma ntombi, namathela endodeni yakho. Kuzoba khona isimo-ke sokuqhuma kwento engathi sasitofu ngoba kunento engathi sabhodwe beke-ke phekwaso. But la ngikhona ila. Kunamadoda manje well established, well to do, are financially free and financially independent. They've acquired all the material success of this world. But they are enjoying that material success with someone angaqalanga naye esekwi-hustling mode. Why? Loyo wahamba ngobani wengakholelwa kwi-vision kalo. Kodwa lo wesilisa wama nevision yakhe and usethela iy'thelo njengamanje. Sekuthela iy'thelo. Ndoda, uma ngabe uyibona ivision yakho la, kholelwa kwi-vision yakho. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lelo cabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Ngicela ukuthi umiyekele umuntu wesifazane akulide ndoda. Akulide ngendlela azokulida ngayo. Ukwamukele lokho ngoba wena awunayo vision, awunayo direction. Awukwazi phela ukuthi ungabi na vision na direction bese ulindele ukuthi ke ngabikho uzothi thatha i-charge. Nibheke iphi kanti? Uzomela thatha i-charge. Mase thatha i-charge ke ubese uthi wena uyakudelela akakuboni ukuthatha kancane. Kanti cha, ubone uzithatha kancane ngokuthi wena awuna vision, awuna direction. Khumbula, umuntu wesifazane emotional by nature. Indoda illogical by nature. These are two opposing forces. Yabo? These are two opposing forces ezibekwe ngamabomu. Yabona lempi ekhona, lo mdonsiswano okhona baza bathi abanye thina sasibafunana abafazi uNkulunkulu asikaze sizwe kuthiwa unomfazi waxosha uSathane ezulwini, mhlawumbe uSathane kwakuyena umfazi wakhe, and all of those things. Le war ekhona kufanele vele it's two opposing forces that needs to unite. There's nothing wrong about that. Iphela ukuthi umuntu adlale irole yakhe. Uyabona inkomo uma ngabe ngiyidonsa ngentambo ngazi ukuthi siyaphi. Bishona le futhi not inkomo ngoba inkomo inamandla kakhulu. Ayingikhulume ngembuzi, udonsa imbuzi. Iyajenquza ishona le. Iyajenquza ishona le. But ekugcineni ngoba mina ngiyazi ukuthi siyaphi. Kumele ngiyidonse. Iyoshona le ishonile sofika lapho esiyakhona. Kube kuhle futhi ukuthi sesifikile. Kodwa bekungelula. Indaba ngisho njalo njengoba umuntu wesifazane emotional, into emile uyazi ngama emotions, they just rise and fall and rise and fall. Yabo? They are not like logical. But wena lokho akungabi issue because there is something you stick with, your vision. There is something at least. Yabo? At least I stick with my vision or stick to my vision. Yabo? Because at the same time umuntu wesifazane usuke sazobuya kuleso sigaba asuke sekusona. Umuntu wesifazane kavuke nje esentweni zakhe nje zokuthi I don't wanna talk, I don't wanna this, yabo, like I feel like crying, this I'm craving for this, I'm craving for that. It's like yabo, emotionally that's it. And there's something good about them being emotional. Out of emotions comes something very wonderful and great. That is why they beautify the whole house. They make it a home. You see, that is why we have to take them. Because they are emotionally charged and then they make us look great and beautiful. There's something great about that. But to a certain extent, now you have to take your own charge by being logical. And we have to make this thing unite. If I said, this is what we do, and this is what we do,
I stick to that. I'm not a hypocrite. Inkinga umuntu wesifazane uyabona ukuthi indoda le ndoda i-hypocrite kwayona i-hypocrite ikhuluma izinto engazenzi. Yabona nje khona umuntu okathi uyashumayela epulpit umfundisi ivele inciphe nje umama umfundisi anciphe nje ngoba uyazi lento ayikhulumayo lo akayenzi futhi akayona lonto. Sinabantu abaningi vele abongomama umfundisi abangekho happy emishadweni yabo, yabo, kodwa uyaveteza lapha umfundisi nabo nje it's the way it is. Njengoba ngasho ke mina ukuthi once you are not the only one involved, it will not go 100% your way. You have to sacrifice 50-50. We have to unite this thing. But if kuguti ama differences ethu will take them to the highest extent, to the extreme level, then we'll have to part ways, because it's all about the sacrifice. But there are things that I cannot sacrifice. The vision, I cannot sacrifice that one because that's what is moving us. So ndoda namathela kwivision yakho ukuze ungabi overpowered. Awusho nani ukuthi uzube nemali, uzube nemoto nani material success. Vision is something that lives here. Imagination, something that lives here, and each day you work towards your vision. Each day, step by step, a journey of 1,000 miles begin with only one step. Doesn't mean you have to have money or your partner is earning so much and all of those things. No, it has to be here, and then you work towards it. At some point you will use that against you. So each one of us should play a role yakhe. Isikalanga isikhathi angizokubona mangabe sengiphelelwe isikhathi la ngizovele nginqamuke nje ngihambise nje kumphefumulo. But stick to your vision, daughter. Stick to your vision. The main message is stick to your vision. If you know your vision and you believe in it, don't lose, don't let it go, don't trade it off for anything. Stick to it. Stick to it. Go be happy with your vision. And the honest transport asiyilo umndeni isibeke kwenye level. Stick to it. Ngiyazi ukuthi kunabanye abantu besifazana abangayiboni leyo vision. Angayiboni vision yakho. But stick to it. Gcineni mangabe ukholelwa kuyona. Bantu besifazana bambelelane emadodeni ane vision. Bambelele endodeni ene vision. Angifuni ukukhuluma ngalabo abanye. Ngikhuluma ngomuntu one vision, bambelela kuyena hayi kubangani bakho. Ungabambeleli kubangani bakho, bambelela kumuntu one vision. Buza lo muntu one vision. Yabo, ungabi inyoka kumuntu one vision. Ungabi inyoka. Ngoba uma ene vision ekholelwa kuyona uyosala kanjalo. Ngeke azavume kusuka kwi vision yakhe. Ngoba uyayibona, uyayazi yaphila. Iphila la kuyena. Yabo. So kosala wena. Abanye bane vision yokuthi babe namakhosikazi ngamaningi. Bayazi ukuthi benzani, ivision yakhe. Uyazi into wenzani. And wathi okay wena ukuvuma lokho, ngicela ukukushiya ke, ngizothatha uzokuvuma lokho. Hayi ukuthi kumele ungishintshise. Ivision yakhe, ama vision zethu awafani. Wabuye lo wathi hayi ke ngicela ukungena, wawunkosikazi wesibili, wathi oza kuzongena. Usongowesibili, kade ungokuqala ngithi wanqaba. Usongowesibili ke manje nanga uNkulunkulu. Ngoba wathi kholelwa kwivision yakhe. Yabo. So that's the thing. Ungalinge umuntu one vision ungakholelwa kuyena. Futhi ivision yakhe day by day kumele asebenze towards yona. But you need to strike the balance for at the same time. Because we are in this together. Life is a matter of balance, guys. There's no like permanent solution. We balance things. Another solution is a problem. Another problem is a solution. That's the way it is. So are you into a wrong permanently, like absolutely wrong or absolutely right? Just a matter of balance. Let us zama ukuhlanganisa lama differences ethu kuma relationships. Kodwa ekugcineni umuntu nomuntu akadlala irole yakhe. Ndoda uyaylead, take charge. Take charge. Be serious about life. Take yourself seriously.